Sawubona Abuti. Bingelela izingane. Sanibona bantwana. Senikulungela ukufundisa isiZulu zingane. Namhlanje sifunda ukwenza isiphuzo sika lamula. Uzodinga lokhu: olamula, amanzi afudumele, ushukela, amaqhezu eqhwa, isithako esikhethekile noma yisiphi isithelo, ibhodwe, izingilazi, geza ulamula ngensipho namanzi afudumele. Sika ulamula ube izingcezu. Khamela ijusi kalamula ebhodweni elikhulu. Faka ushukela. Faka izinkomishi zamanzi eziyisishiyagalombili. Kuvuza bese usithela ezingilazini isiphuzo sika lamula. Siphuze namaqhezu eqhwa noma usigcine efrijini isiphuzo sika lamula. Faka noma yisiphi isithelo sithandayo. Manje sekungawe. Uyakwazi ukutshela omunye umuntu ngesiZulu ukuthi isiphuzo sika lamula senziwa kanjani? Siyini isithako sakho esikhethekile? Ungakhetha noma yisiphi isithelo. You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to.